Ungamkhulumeli umntwana until azayifakazele. Haleluya! Ngamukela uJesu. Amen. Ngakhululwa. Alibonke igama lenkosi. Nginenhliziyo embi, nginenzondo, nginamagqubu ngoba umoya ongcolile awunandaba ukuthi ungakanani. Haleluya! Uma nje ungayihlukanisela impilo yakho noJesu, uyagqilaza uSathane. Haleluya! Ngiyisigqila. Haleluya! Ngamthola uJesu bazalwane ngangena emshadweni. Uma ngena ngiwufunanga. Kodwa kwahlelo ezulwini ngangena ngoJesu. Ngabuza enkosini ukuthi uye. Lethi izulu uye ngathi angimfuni. Haleluya! Ngoba ngase ngizwela amandla obumnandi. Bevangeli uma ngene kahle awuhambi uqalasa. Alibonge igama lenkosi. Awuhambi uthi mhlambe uye. Ngikhuluma ngevangeli. Kwasho ukuthi uJesu bazalwane ngena kimi. He kwakhuluma iphimbo ngikhumbula ukuthi ngangizothenga impahla zokugqoka ngoba ngangikade ngiyiyekile ezinye yathi yathi inkosi phakathi kwami ziphindise lezi mpahla sho ukuthi usisi wami esebenza efactory angazi uma wayiphambanisile kodwa ngoba ukhona ubone ekusithekeni kwathiwa ibuyisele ngayibuyisela lezi mpahla uma ngiyibuyisela wathi uzoyibona ukuthi uzogqokani abazali bami sebekhulile Ubaba usethatha impesheni ngisele nodadewethu abadala. Hey, kusho ukuthi ingene le ndaba. Ingene namandla ayo. Hayi bazalwane angibheke emuva libonke igama lenkosi. Ngenza yonke into kuthiwa usindisiwe izitsha sikhona singamantombazane. Wena uthe usindisiwe izitsha igcwele kanje. Kwabiza ukuthi ngenze noma ngasatshela sekukhona umkhuzi. Wangifundisa ukugqoka. Ngikhumbula ukuthi ngangena ka-sales house ngithi ngiyobheka ingubo engizoyigqoka yena lo kade ngidumile sethi asambe alibonge igama lenkosi ngathi uma ngingena kwakhona ingubo eyinembobo emhlane haleluya inkosi iyakhuluma wuwe nje onenkani ongafuni ukulalela ujesu ngathi uma ngibheka emhlane yathi inkosi akusiyakho le jika ngaleso sikhathi ngina-16 years Haleluya! Uma inkosi ikwazi ukukhuluma enganeni ingayeka kanjani umdala? Ngakhuluma kusenenhlanhla wathi awungizwa ngoba ufuna ivangeli leyitayela. Angikho esitayeleni, alibonge igama lenkosi. Ngingumntwana ngathola ivangeli 1994. Lahamba nami langikhumulisa izinto. Alibonge igama lenkosi. Ngithe sengumakoti sengikhohliwe ngoba umuntu ohamba khohlwe. Ngaluka i-straight back. Angigulanga kwaze kwasekuseni. Alibonge igama lenkosi. Wathi umyeni wami nalezi zinto enibuye niyiluke ngoba ngangincenga wami umyeni. Alibonge igama lenkosi. Ngaqaqa abazalwane ngikhumbula ukuthi ngaya kadokotela ngoba uma uxabene nenkosi uzongena uphume kodokotela. Haleluya! Ngikhumbula ukuthi ngaqaqa ekuseni kwaba kugcina kwami kade ngizoba nenhlanhla. Amen bazalwane. Ngoba ivangeli lishunyelwe endaweni zonke. Kuya nawe ukuthi indlebe yakho yenza ibe lukhuni yini. Ngashunyezwa enye inceku yathi lahlani ithixo zabezizwe. Genesis 35 verse 1 kwabalwa konke namacici alibonge igama lenkosi. Kwathiwa futhi lahlani ama-braided hairs alibonge ivangeli. Bazalwane ngakulahla uyalahla uma ufuna ukuya ezulwini njengoba bazalwane nikwazi ukufaka iy'mfonyo ake nifake nizwi nilalele ujesu makhasaitha indabasaya oh haleluya uyalahlwa bazalwane ngiwumakoti angisiyomncane amen ngoba ngena Jesu vele ngangenalo lento yokufuna indoda uJesu wayiqeda Alibongwe igama lenkosi. Uma ngikuJesu ngiwumakoti angikaze ngixabane nabantu basemzini. Zikhona izinto ezake zangehlela khona kodwa angikaze ngixabane, angikaze ngiphendulane nabo, ngilwe nabo. Eh, oh ha ha. Ngoba khona le ndoda engenile angihambi ngesonto ukuthi ngithini kodwa lo wakhuluma kimi ngisenenhlanhla ngihamba ngaye alibonge igama lenkosi ngikhumbula ukuthi ngelinye ilanga ngikhonze nabanye abazalwane inkosi ithe angitshela inceke yesiphethu ukuthi ake kuzile ukudla yathi uthe uNkulunkulu ngoba yini amen inkinga uma uzobamba isikhundlu uye kubamba uJesu bazalwane igazi lokugcina Jesus is coming back hlukana nezinto zabezizwe hlukana ney'thixo hlala ezwini ngicela ukunitshela ayikho ikhatha kuJesu kunekhathi yasezulwini ngicela ukukutshela wena bamba igrace first Judah chapter 4 lithi eh bashumayela ivangeli lomusa ukuze benze amanyala amen alibonge igama lenkosi abantu uma engafuni ukuya ezulwini. Wenza sure ukuthi udukisa abaningi nobheda uyamashumayele. Alibonge igama lenkosi. Ngimile nasemsebenzini engikuwona, ngimele uJesu noma ngifundile. Akwenzeke ngelinye ilanga ngikhumule ngilibeke phansi iduku ngoba ngifundise ukuthi uma ngikhuleka noma ngiprofetha ngikhuleka ngezikhathi zonke, hayi ngoba ngisemphemeni. Amen. Bengikhuleka nje izolo kuwingane kuthiwa namafitha, ngabeka izandla ngathi egameni likaJesu uyakholwa, ngayinika uJesu. Alibonge igama lenkosi. Every time nasemgwaqeni ogulayo noma ngifice iphara ngilibuze wamthala uJesu, manje ngizothola nini ithuba lokuyolanda iduku.